Uyalithanda? Aseqalile ukuvuthwa emasimini. Ke silidle. Buya lamanzi lengqamntombi yakho. Sidle masinyane, siyaphuthuma phela, siyaphuthuma. Khanyisa awuboni. Thela sigezi sidle thali. Sihambe. Sobrai. Manje uthelele lapho. Awuboni ke. Uyalithanda kakhulu ikhabe? Ngithanda kakhulu mama. Abelinywa yini khona lo? Bewalima yini uMasompu? Wayewalima mama. Wow. Mama yena wayethanda ukulima amazambane. Uboni ke mina ngithanda amazambane. Wow. Ngithanda amazambane kakhulu. Ha. Akuba ukuthi livuthwe njani? Livuthwe kanje. Livuthiwe. Siyalithi kuthiwa isikhiwa lesa. Siyalidla isikhiwa. Thina balithanda ukudla njani ngezandla so? Sasidlela phakathi. Abanye abantu bathi bathanda njalo. Mina hayi ngithanda mangisidla so. Linjani? Mncane? Hayi wena seqalisile ukuvutha. Sisaze wadla. Kambe sibabili. Ngawethi sibabili ke. Amanye akhona futhi. Ngibuye la uvela khona emotweni. Wo. Mase sihamba nje security uzawungenisa egarage lapha. Khabelele limnandi kakhulu leli mama. Mina lami ngiyalithanda. Yaze yabanzima impilo. Kambe ngilusana lisaphuma uchago emakhaleni senza phela lo mkhuhlane wengculaza. Yena ungasumama uMankalo wabuya wangidlangula kulesiyana isihlangu ngangingaphi. Ngase ngaba yini kulomhlaba. Yaze yabanzima impilo. Koze kube nini mama? Koze kube nini? Umyeni wakho engqilaza. Yeke ithemba lami lingaka ngithi baba kanti libilebile liyababa. Koze kube nini mama? Sengiphenduka isigqila socansi, umzimba wami uvuthukile. Yona impilo yengculaza ngizayamkela ngithini? Koze kube nini mama? Umthandi umfukamela, ufukamela isithi umthakatho othakatha libalele lasebukhoni bezinja. Engihluthulelo bambuntombi engagqize eqhakala, eqaphe eqolo konwabo. Koze kube nini mama? Ngicheba ngenyembezi usawadla nhlamvana. Lichabalele lami ithemba. Amaguga achabalele. Kwaze kube nini mama? Sengilikhebe ecelingana kwamuntu. Amajaha ngibone echila amakhala. Yona impilo yengculaza ngizayamkela ngithini? Kwaze kube nini mama? Amaguga achabalele obambuntombi ubuqede du. Ngileminyaka engamngaka engagqize eqhakala. Yeke ithemba lami lingaka ngithi baba kanti libilebile liyababa. Koze kube nini mama? Akusenana sechithekile asabutheki. Sengiphakathi kwembokodo lesisekelo. Koze kube nini mama? Sekukude emuva laphambili. La kanye ngakubona kwabonwa ingidi thweli lahle. Oya. UNkulunkulu leso mama kanza. Bese faki ibhanti ntombi yakho. Kanti ungaphi security lamhla? Ofile. Kathi into zikandimani. U-off namuhla? Mina
Uyabona ukukhula khoshiwe mina lokho. Hambe evula igedi, hambe evula igedi mntwana. Hambe evula igedi. Ulivule kakhulu sisi. Ulivule kakhulu ntombi yami. Ngizayenza ngendlela enjolo engakhona. Ana siqale sigcobise lo. Sibone vele zona ziba nje. Hayi, isibindi ma, isibindi. Baba lesibindi. Baba lesibindi inkazana yami, baba lesibindi. Hayi. Akuyaphela lokho si. Sibhedlela ngisithembile na. Hayi, ma. Ngicobisile khona pha esilondeni. Hayi kuyaphola ungakhathazeki. Asigcobise la lo. Asigcobise la lo abasitshele wona. Yenza khona lokho amanesi asitshele khona. Mina ngiyawathemba si. Ngiyawathemba amanesi, ngiyawathemba kakhulu. Ana sibone. Bakithi ubugwala si. Abe igwala ntombi yami. Abili igwala. Hawo. Sekurayit. Awuboni le ntombi yami. Awuboni. Lala. Hayi kuyaphola. Kanti si ake sikhulume phela mntanami. Ake sikhulume. Kanti akunitshele. Kulento engingayizwisisiyo mina lapha yana. Wake wakwenza lokho mntanami. Awuzange ukwenze. Kathi manje ukuthi kwahamba njani? Uthi ukuthi awuzange langa linye ilanga ukuhlangane lo muntu mntanami. Ngazanhlanje lo muntu wesilisa. Hayi, uthi ukuthi kungenzakala ngoba lakho babulinganisile ukuthi wazalwa lakho. Kodwa mina ngikhona. Hayi. Ungakhali mntanami. Ngikhona. Hawu, ungakhathazeki. Lala ke mntanami ngiyekwenzela ukudla. Lala ke ntombi yami. La. Alright. Ngisakudinga lo okuyethunjini. Ngiyakwazi ukuthi usulambile. Wangenza inkiwana. Lo mama mwenzelwe ngela. Awusenala sechithekile phela asabuthe. Sofanele ngamukela empilweni. Ungenise ntombi yami. Surprise! Mududu. Hello, sister. Ufika nini shuwa? Khona ngifika manje. Ungasangitsheli sikuhlangabeze. Athi surprise. Mntanami. Ubuye kuhle kodwa. Asibuye kuhle. Uphaphe emoyeni. Ubona ama turbulence kodwa hayi. Wow. Hayi, good. Siyabonga mntanami. Siyabonga. Yes.
Ungamangali phela mntanami, angithi udade wenu lo. Ovela e-UK kuthiwa nguDudu igama lakhe. Yiso isicino sami. Kodwa nje wazi isicino nguwe. Bathi sebehamba lathi akakutshela ukuthi bahamba baye emazweni. Ngase ngizitholela wena. Kuthiwa nguDudu ibizo lakhe. La ingunesi njengawe. Ungunesi njengawe. Dudu. Secret lo. Ngumntanami lo wanaye engake ngakutshela ngaye. Nguye yena lo wana. Hawu! Ngahlala lakho kwakhulu. Ngakufundisa. Nanko! Sokungunesi njengawe. Unesi njengami. Yeah! Secret ibizo lakhe. Ngaze ngajabula amantombazana ami, amankazana ami ubuhle. Hlangene. Yo secret sodlani. Siyalungisa sisi mama yini. Noma yini. Okay. My. Ifridge yami ghost town. Sisi. Akula lutho. Hakwenda sisi. Akula lutho la. There's nothing. But it's fine. So uzibonile into enguphathele zona. Ngibonile Did sisi. you like it? Ngijabulile kakhulu. Hamba lami phela. Sisavuma. Sihambe sibuyele. Hayi bo sisi mama. Mama uzoba right. Samshiya la ethi wasale right. Ngeke ngikwazi ukuthi ngihlukane lo mama. Mina lo mama singamathelo limi. Nathi besinjalo but simshiyile. Hayi. Plus ama benefit ngale kwami are so much better. So much better. Sisi mina lapha akulento engathi kumbe into embi kumbe njani. Isoft life ngiziphilela isoft life lo mamami so Yabona soft life yala times ngale by 10. Plus ngale tax is so much lower, the money is higher. It's so much better. Serious. Plus akuhlala nami so I-rent nje it's out of mind. Yabona? Ngiyabona phatha mama. Mama Ngeke ngikwazi uzoba ukuhlukana right. lo mama. Hayi mama right. Mama yabe right. Sisi. Ngihambe ngishiya umama. Asambe simshiye. And then sebe sophengani kufanele angeke ngikwazi ukuhlala isikhathi eside ngabonanga umama wami uyakwazi ngiyamthanda kakhulu. I So ngeke ngikwazi understand. ukuhlala. So sibuya twice a year sizomvakashela. And also we'll fly her over abuye kithi. Wow. Yabo? We'll be able to afford that simu-2 manje when imali yabe isiningi. Eventually she can even come and stay with us. Okay. Okay, yabo. Ngizahamba phela uyamtshela ukuthi No, sesihamba. sisi, you're supposed to tell it. I should tell her. Hey, you're supposed to tell it. Okay, mhlawumbe ngizamgoqa kahle Just ngimtshele. go and try, sisi. I'll try. If I fail, then you go tell her. Okay, and then I will try to do my best. Alright. Mama, Yebo sisi. uyakwazi ngiyakuthanda. Kakhulu ngiyakwazi. Mina siyathandana. Nami ngiyakwazi ukuthi uyangithanda. Kukhona engifuna ukukutshela khona angazi ukumbuza kwamukela mama. Sakutheni njalo mntanami? Lesike saxoxisana lesistudio. Oh, lo Dudu. Sisonke senza umsebenzi ofana naye so becela ukuthi ngihambe la e-UK. I know mama ukuthi kubuhlungu. Mama, Yebo sisi. I know ukuthi kubuhlungu kodwa ngicela ukuthi ungivumele lami ngihambe. Ngiyezama ngikwazi ukuthi ngikwenzele konke okuhle ngalokho ngenzele khona mama. Kodwa Dudu. So lingale nje libhizi litshelana khona No lokho. mama, no. Ngiyacela ukuthi ngihambe siyezama ngincedisane lesistudio. Kufanele ukuthi ngawe uyathola okukhulu ukudlula lokhu mama kodwa ngenxa ukuthi ngilapha ngenelisa ukuthi ngikwenzele. Mangingahamba ngizakwazi ukuthi ngikwenzele okuhle njengalokhu lami wangenzela okuhle mama ungiphatha njengomntana wakho okwakathi sengicela ungivumele ngihambe nosisi. Hayi ngiyakuzwa mntanami. Ngiyezwa sibili ngiyezwa. So, Ngaze ngadubeka kwena leyo mhlaba.
Dudu, kanti usasithini usi? I'm taking her. Kodwa Dudu shu. Sahamba. Ngiyasala lo bani? Uzabuza sivakashela. Nathi sobuya twice a year. So. Saba ngududu lo sisi. Kodwa abantwana laba bayayiqinisa into yabo. Nami ngidinga companionship ngale. Ngihlala ngedwa. So at least mangilo sisi wami. Ngaba lula. Oh, so la uyayiqinisa lona lelo sibili mntana. Mama, ngiyakuthembisa ukuthi angisoze ngakukhohlwa. Lokho ngenzele khona kukhulu kakhulu. Hayi kungasenani ke bantu abami. Ngiyalivumela. Kodwa ngizohlala ngilikhumbula. Dudu, secret. Liyegcinana kuhle khona le bantu abami. Lisebenze likhumbule ekhaya. Secret. Ukhumbule umama phuma sombuko. Ukhumbule uyihlo uNkiwane. Angithi ntombi yami. Yezwa mama. Yebo hayi ngenhliziyo yami ekhululekileyo ngiyalivumela ukubana lihambe. Kodwa lingakaphumi ngicela ukulibika enkosini. Ake sithandazenini bantu abangilivulele indlela. Asithandazenini. Sibambaneni izandla. Asicimezeni. Nkulunkulu othandekayo, wena otholakala indawana zonke. Ngibika nanzi izingane zakho Nkosi yami ezimbili eziyizindodakazi zami Jehova. Ube lazo ke baba uzikhokhelele lapha zisuka kuyena le ikhaya ngoba yilo ikhaya labo. Besiya khonale endaweni ekhatshana eUK. Ubalondoloze ubagcine. Kube nguwe umelusi wabo. Ubakhanyisele ngesibane sakho esimangalisayo. Jehova omangalisayo, hamba nabo Nkosi yami. Ngegama lomntana kuJesu Kristu ngiyathandaza. Amen. Awubonile. Hayi selingathatha ke impahla zenu bantu abami. Selingathatha impahla zenu. Ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu uzalivulela. uNkulunkulu uzalivulela indlela. Liphile kuhle khonana. Lisebenze. Hey, Secret, your hair is so beautiful, yes. Wow. Seriously? Hey. Ngiyabonga It would have dadewethu. been so perfect, Izolo, when we went out. I'm telling you a little to be a lot. This would have been a very good look, Izolo. Ngikutshelile izolo sisi ukuthi ngile pressure bekumele ngenze umsebenzi. Sebengelala ithuba. But that's your excuse every time. That's your excuse every time. And Izolo besihambe labo Emmanuel, labo John, bekumnandi, bezibuya. What's your problem, Dudu? So, you're not blaming me ukuthi kulabo Emmanuel and stuff. So, every time if uhamba labo Emmanuel, you're putting me khona, okay? What's your problem? Okay, then how do you explain mood swings, Glamalanga? You're no longer the same. You're not as vibrant as you used to be. Dudu. Ngicela ukuthi nje uzama ukuthi ubheke yakho impilo uhlukane lapho. Okay, voice. What? Check yourself. How? Is there something you're not telling me? Are there any boys I should know about? No. Kindly leave me alone. Everything is okay. What's your problem? What's wrong, Gandhi? Everything is okay. I feel like there's a secret on Angelio, Nala. Should I know something? There's something you're not telling me, Gombe. Jess, Dudu, I said everything is okay. There's nothing wrong. What's your problem? Hi, this is my problem. Kona manje ukuthi manje siyalwa. Things used to be so good between you and I. Ngicela ukuthi ungilale. Remember wamthatha eZimbabwe uthi ungiletha la e-UK, angithi? Wamthatha eZimbabwe uthi ungiletha la e-UK so that ngizo-enjoy i-life, ngizophilisa life. But i-life angilethela yona mina. You should be able to go out. Oh, kumele There's ngiphakamise. something you're not telling me. Kumele ngiphakamise There's something you're not telling me. There's something you're not telling me. And I'll find out. I will find out. Listen. I will swallow you alive. Ngicela ukuthi uhlukane neyami impilo. How secret? What did I do wrong?
Dudu. I'm alright. Yeah, I'm sure. What's wrong, Dudu? Okay, fine. Bana secret. Awunjani something. Ubona ku-right ukuthi ngizwe indaba zalapha endlini ngizizwele phandle. Wesi futhi emsebenzini. Uzindaba zalapha endlini. I'm lost, Dudu. Ukhuluma ngani? Bengikhuluma lokhuyile emsebenzini lapha. And she told me about everything. I'm sorry, Dudu. No, don't apologize. Dudu, please, kindly accept my apology. No, it's okay, man. I'm sorry. Oh, come on. No, it's okay. Come, let's take a seat. Let's take a seat. I'm very sorry. It's okay. Do you mind telling me the full story? Because I don't tell a lot and I thought I don't tell everything. Fine, Dudu. It's painful. Kodwa uzamele ngikutshele. Okay. I was sexually abused by my father. Your dad? Does mom know? It was painful. Angizange ngenelise ukuthi ngitshele noma ngubani. I kept it as a secret yami. Oh, secret. Oh, no, my sister. Okay, Dudu. Kwafika ithuba ukuthi ubaba engangizitshela ukuthi ngubaba umuntu wani. Wafind out ukuthi asobantwana bakhe salo sibathatha nti ngakutshela. Salo sibathatha amankazana wodwa and then ubaba wadiscover ukuthi sonke sabathatha sobantwana bakhe. Okay. Kwasokumele ukuthi ngiyefunda ibanga eliphezulu lemfundo. Okungekho enye indawo engihlala khona so ngahamba ngahlala khatshana kakhulu lekhaya. So it happened ukuthi ubaba wayebuye ezongilanda untiwani. Wafika esikolo waqamba amanga ngitshela ukuthi umama masombuka. Kasekho usedlulile emhlabeni. Imagine. And it was painful. Ababalisi esikoleni ama-teachers onke avumela ukuthi ngihambe ngahamba lo baba. Ngangazini ngingakwazi lutho sathi sifike endleleni. Ubaba wangidlwengula wangikhiphela inqama wangitshela ukuthi ngingatsheli umuntu if kungenzeka ngitshela umuntu. Wayeza ngisusela amanqa ungabi indaba zalutho. Endingakugcina njengemfihlo. Akekho umuntu engangingamtshela. Akekho umuntu engangikwazi ukuthi engangisiza. Lo mama masombuka ngizange ngikwazi ukungitshela. Okay, ngangasithola isikhathi sokuphumula. Mangifike ekhaya ngitsheba ngenyembezi kwenzeka ukuthi umama la wasengiphatha ngochuku. Umama ongizalayo engithethise ngenzane ngitshela ukuthi ngilivile. And it was painful. Okay, ubaba ngokusenzeka ukuthi every time mayethola ithuba abuye ezongenela endlini. Alale lami abuye ezongenela endlini. Ambathe lami ingubo. How painful is it? I'm so sorry. No, don't cry. Isikhathi sonke lesingangizitshela ukuthi unkiwani ngubaba wami uyangithanda kanti ngiyazikhohlisa. But I learned ukuthi ngibe strong. Kwenzeka ukuthi bebuye bengisuze ngahamba. Kwakubuhlungu ukuthi ngihlukane lo mama because umama ngangikwazi ukuthi uyangithanda though ngangimfihlela kwakunzima ukuthi ngimtshele. Kwakubuhlungu ukuthi ngisuke kodwa ngenxa ukuthi ubaba wami wayengihlukumeza sengiphenduka isigqila socansi kwakungekho engangingakwenza. Ngiyambonga umamakho. Ngiyambonga umamakho Dudu wethu. Ngiyambonga umamakho. Umamakho wangiphatha kahle umamankala. Nguye wangibonisa uthando lomzali. Wangamthondisi, wangiphatha njengendodakazi yakhe. Inkulu indima oyidlalileyo umamankala. Ungayiswenga uthando lomzali angilwazi umankala ngoyesephenduke waba ngumzali wami.
Kodwa kusenani umama Masombuka wayengakwazi. Ngibonga indlela umama Nkalo wangiphatha ngayo. But I'm glad that you can talk about it now. It shows that you are healing. Yeah, I learned to be strong. And then ngase ngicabanga ukuthi ngihambe kuQueen. I'm very sorry ukuthi ngihambe kuQueen ngazange nginje. Infidel.